أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. سبحان الله. Allah engathi angabusisa ukufundwa kwezwi lakhe. Subhanallah. Allah la uyasitshela ukuthi njengoba uJesu ezobe ehlulelwa ngelanga lokugcina kuyobe kwenzakalani. Allah usinika ipicture ukuthi kuyobe kwenzakala, akekho yobe encengwa ngalelo langa. Ulaleleke, ulalelisise. Allah uthi ngiyombuza uJesu wa qala Allah ya Isa, ngalelo langa Allah uzobuza uYeshua ibn Maryam ndodana kaMariya. Yezo Allah akathi ndodana yami, uthi ndodana kaMariya. Subhanallah. Anta qulta linnas, ngabe wabatshela yini abantu ittakhiduni min dunillahi wa ummi ilahayn. Ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah. Subhanallah. Wabatshela yini wena abantu ukuthi mina noma wami sobabili sithatheni njengoNkulunkulu, sibizeni ngoNkulunkulu? Khona babiza umaka Jesu ngoNkulunkulu amaRoma siyazi, khona babiza uJesu ngoqobo lwakhe ngoNkulunkulu amaKristu siyazi. Allah uzombuza wabatshela yini abantu ukuthi wena noma wakhe abanikhonze? Subhanallah. Lalela impendulo kaJesu. Allahu akbar. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Allahu akbar. Udumo lukufanele Allah, akungifanelanga mina ukusho into engingenalungelo lokuyisho. Uyophendula ebuzwa. Subhanallah. Then in kuntu qultuhu faqad alimta. Allah, uma ngabe lento le ngayisho ngempela kubo, wena ngabe uyayazi. Subhanallah. Uma ngabe ngayisho, wena ngabe uyayazi. Allahu akbar. Lalela. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Wena uyakwazi okusemqondweni wami, kepha mina angikwazi okusemqondweni wakho. uJesu uyazihlukanisa ukuthi mdali mina nawe asifani futhi asilingani. Subhanallah. Innaka anta allamul ghuyub. Nguwena kuphela ongumazi omkhulu wakho konke okungabonwa. Subhanallah. Ma qultu lahum illa ma amartani. Subhanallah. Angishongo lutho kubo ngaphandle kwaloko owangiyala ngakho ukuthi, subhanallah, ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, khonzani Allah umdali wami nomdali wenu. Yiloko nje kuphela uYeshua akusho noma uJesu akusho. Subhanallah. Wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim. Uma ngabe mina sengibatshelile lokho, ngangiwufakazi ngisesenabo.
selokhu nje ngisahlala phakathi kwabo ngangiwufakazi. Subhanallah. Allahu akbar. Falamma tawafaytani anta ar-raqiba alayhim. Uma ngabe mina usungisusile phambi kwabo ungithatha ungisa phezulu kuwe, kwaba nguwena oba ngufakazi wabo wezinto abazenza. Wa anta ala kulli shay'in qadir. Wena ungufakazi wezinto zonke. uJesu uyobetshela Allah kanjalo, inkulumo yakhe noJesu. Allah uyobembuza ehlulelwa lo Jesu enimkhonzayo enithi uNkulunkulu. Lalela-ke Matthew 7 verse 21. Matthew 7 verse 21. Akusibo bonke abashoyo kimi ukuthi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu, kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. 22. Abaningi bayakuthi kimi ngalolo suku, lona leli besikhuluma ngalo Quran, ngalolo suku, Nkosi Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho? Sakhipha amadimoni ngegama lakho? Senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyafakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Futhi Subhanallah. uJesu yobe batshela ukuthi sukani la eduze kwami. Futhi akusinhlamba. Futhi is an Afrikaans word. It's an Afrikaans word. Sukani eduze kwami. Futhi get out. Sukani la eduze kwami. Anginazi, angizange nginazi. Sukani kimi nina benzi bokubi. Kepha yilowo nalowo owezwa lawo mazwi ami awenze, uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Layithela imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza imimoya, yayishaya leyo ndlu, kepha kayiwanga ngokuba yayisekelwe idwala. Kodwa yilo owezwa amazwi ami angawenzi, uyakufaniswa nendoda isiwula eyakha indlu yayo phezu kwesihlabathi. Layithela imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza imimoya, yayishaya leyo ndlu yawa, kwaba kukhulu ukuwa kwayo. Nina-ke maKristu niyile ndoda yesibili eyakhe indlu yayo phezu kwesihlabathi, ngoba nikhuluma amanga ngoJesu. Into angazange ayisho. Akazange uJesu athi ngize emhlabeni ukuzofela izono zabantu. Nitshelwa amaRoma namaJuda ukuthi nikholelwe kulowo msangano loyo, nani niyavuma benibhayizisa, niyakholelwa kuwo. Akazange nje uJesu akusho lokho. uJesu uthi umuntu nomuntu uyokohlulela ngokwemisebenzi yakhe. Nencwadi esambulo kaJohane iyakufakazela lokho. Sambulo 20 uyifunde nawe uzwele ngawakhe amadlebe. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.